Yebo naye. Okay. U-Amanda bekumntana onjani? Umntana ohluphayo like othanda abafana? Yo, inkosi yomuntu mzala Amanda. Bengicela ukubuza Inkosi nawe yomuntu, Inkosi yomuntu Phiwe. ohloniphayo. Okay. Uyahlonipha uAmanda, inkosi yomuntu. Okay. Bengingakusho Ungene nini ngilokho. uAmanda esibhedlela ma? Wangena after the day after wenze loya live. Waposta nje ku-WhatsApp, wabhala into omenze yona, waposta nevidiyo lekade ngiyidlala la. Waposta naleya video la esho khona ukuthi waze wangibulala ngiphila sisinontsikelelo. Imanini-ke, ngicela ukubuza nawe omunye umbuzo. Ngiyakuzwa ukuthi nide kwi-live bekuyimina noSam nomini. But ebesikhuluma ngayo le ndaba, but nje imina eniphuma nayo iqhuzu. Indaba ningasho ukuthi I-screen record bekuyini. esisitholile esakho, u-live bekuwakho, Oh, so wena mina obukhuluma nami fanele ngo-Amanda. ngidlale uSam ngimbuza ngidlale nomini. Umini emini ngicela ukuyibuza why Musukuba engayidlali? defensive manje. Angibi hawu Ungayiqali. ngikhuluma iqiniso. Nawe kade uba defensive why mina ngingakwazi ukuthi ngiyidefend? I-screen record wena obukhuluma. Yes, i-screen uxwayisa record. iSouth Africa. Why mina ngingakwazi ukuthi ngiyidefend? Because nawe ngithi udefend uAmanda niyasho ukuthi nani umndeni nidefend uAmanda. Why mina ngingakwazi ukuthi Awuyidefendeke ngiyidefend? ngikuzwe uthini, ngicela ukukulalela. And you are a bit harsh and ngizosho ukuthi ngihambilishe because umuntu omdala, but you are very harsh. Very harsh. Yes, nicasukile. Yes, ngikhulume but sizama ukuyilungisa. There is no need ukuthi ube very harsh kumina. Asikho isidingo ngoba ngithi manje siyalungisa. Angicela siyilungise. Yes, kwi-live Phiwe. BekuSam, umini, imina besikhuluma. But imina engile uAmanda. Mina indlela ekusawunda ngayo mina ngivule ulive ngakhuluma ngoAmanda. Okay. Yes. Yes, angivulanga mina ulive ngangena ngavele ngakhuluma noAmanda. If ngivele ngavula uLandi kanjalo, ngabe ngithi ya uAmanda ngivele No, it's 1 second. Yazi nothi ngicela wenzeni? Before ulala, because now the problem is i-screen record sakho yise abanazo. Ababonanga ukuthi icale iphi, ababonanga ukuthi kwenzakaleni. If possible, if you can go back to ama lives wakho and just clip, even if mzala is 30 minutes, and just clip la abo bazikhulumela bona so that they can have enye evidence if kunomuntu okumele aboshwe kumele niboshwe nonke. Because you are a host and these people came nge-information and you are listening to information oyithola kubobani kubo. Angazi if guys comment sections niya understand ukuthi ngithini. Angithi right now ku clickbait just ilento zanganonzi. Nonsi unama followers amaningi. Unonsi unani, it's easy for ukuthi yena angatrenda ekubeni bekafakaza endabeni for example. We are not saying ukuthi unonsi right or unonsi wrong. All I'm saying is that unonsi sicela ukuthi aclipe just part, even if it's 30 minutes guys. Sizobona ukuthi sikhatha kanjani, we will fast forward. Then nabo abo oshowe babe ne evidence yokuthi kuze unonzi akhulume kanje yini into eyamsusa lento. As one said ukuthi kunabantu abathatha if umuntu wesifazane and kuno uke wagrishwa empilweni for example, then kuza umuntu afike aka-address nge-issue yokuthi mfethu lo muntu ngihlukumezile ungenze so. That pain is gonna hit hard more than a person ongakaze adlule kuleso simo or umuntu wesilisa. I-reaction kaNonsi may not come from a hateful place, but it comes from lento ayicabangayo or as umuntu wesifazane thina samajida we don't know. Ayikho into engalungiseki kodwa mina ngithi singayilungisa lento without bafethu amanzi sewachithekile. Kunomuntu osesibhedlela apparently. Kunomuntu deactivate i-account. uSam ulibela gula for the longest time. Masingavuka bathi akekho kusasa or today. It's an issue. I-mental health bafethu is a big problem in South Africa. Bengicela please. Khona manje sikhulumile, silwile, show uAmanda ubukele, show uSam ungene nge-fake account ubukele.
mina ngithanda ukuthi ma-solve ama-case bafethu kube ne-way forward abantu kungalwiwa na. But now that everything is cooled off, ngiyanicela guys, bengicela ningipheni i-chance sibone ukuthi kusasa senzani. We don't even need to call lawyer bhuti loyana pastor. So vele simsendele message ukuthi hayi labantu mfethu abaka-accusile bathi asuwe. As long as sizothola just a few questions from Amanda and get clarity. Sithi Amanda uyamazi uMimi, Amanda uyamazi uSambo, soke wahamba naye wahlangana naye anyway. Is there any proof ebonisa ukuthi wena bowukhona ngalesikhathi lapha yana? So please Nonzi, cela for manje sivaleni. I don't want you to end up disrespecting uSisi, and I don't want to Sisi to end up disrespecting you or usibe nama exchange wamagama. I think abazali bethu babukele, abantwana bethu bahleli babamele ema-live, and into esifaka ku-internet inyeke sakhona ukuthi irabeke. It stays there forever. Eshowe lithi ngicela Nonzi, right? Not